sitheke ngoba abafowethu abaphethizwe njengamanje balahlekelwe umkhondo ukuthi lelizwe liya ngapi, balithatha balibhekisa ngapha and baliphusha ngendlela enamandla and abafuni nje usondele eduze kwabo. Asikwazi-ke ukwenza njalo salifela lelizwe, noma lafelwa obaba bethu nokhokho bethu. Ngabe sesinye isizwe uma singasho ukuthi ayilungiswe lento, iyalungiswa-ke manje lento. Ziningi izinto esizishoyo lezi engisho manje ngenzela ukuthi sonke silazi iqiniso. Ayikho-ke indoda ethi mayazi iqiniso icashe ngemva, cishe ngakhuluma igama elinzima, icashe ngemva kwendlu. Yahloniphisa. Mawuyindoda ulazi iqiniso awucashe ngemva kwendlu. Angisho lengubo egogogogo, awucashe ngemva kwentashini. Kufuneka usukume uma uyindoda ulungise okonakeleyo. Okunye kwezinto esikhuluma ngakho esifisa ukwazi sesike sakhuluma ngakho kaningi ukuthi into abasinqoba ngayo umfofika namthatha ukuthi bathatha amakhosi bawaphuca amandla, bawaphuca ukuthi awumtsinso kuzimilela la abekwe amakhosi amadala awazalayo akhona ngegama. Uma ubheka kahle ngisho ikhansela likahulumeni linamandla adlule inkosi. Isimanga leso asikwazi ukuvumela lokho. Amakhosi wona abusayo ngisho lapho kwaphuma khona abamhlophe, amakhosi aphethe abanabo umongameli, bano prime minister ondunankulu abaripota ebukhosini bezwe. Uma beyenza bona thina ngeyindaba singayenzi, ukuze kube khona isithunzi nokuhlonipheka kwezwe lethu eAfrika. Amakhosi kufanele abuye. Into ke le umkhonto ozoyenza. Ingakho nje sithi sifuna ngelanga lokhetho indlu emnyama ivote ndawonye ngo-2/3 majority. I-2/3 majority yona ezokwenza sibuyele esimweni sezwe lethu, sihlonishwe nathi. Abezombusazwe bona bazogcina ngokuthi babe seqenjini elithile elizowina amavoti amaningi, ebese liyathunywa abanikazi bomhlaba ukuthi siphathelele umhlaba abafana. Uzothi uma sibona ukuthi niyaphuma endleleni sinikhiphe, sifake abantu abaqotho ukuze kube khona ukuhlonipheka. Namhlanje abantu sebenza ukuthi izwi lamakhosi lingabi lutho, kungasuka umuntu kwakhiwe abulala umuntu, inkosi ayisenazo, sekufanele kuye emaphoyiseni. Amaphoyisa kube yiwona azobopha lo muntu, abese yamthatha amhambisa amsejele, abese chargwa
ebese kuqhamuka amadoda njengawazi okuthiwa abantu ilokhuzana omantshi kanye nalabo abafunde kakhulu kuthiwa yini konje bona amajaji senike nayibona into enziwa amajaji uma ekuzonda akuzonda ngempela akugwebe noma ungenacala kodwa lokho akuwona umsebenzi wabo uma ke senza lokho sibuyisa isithunzi akuze ukufuma umuntu endaweni yenkosi kulindwe ikhansela sayobizwa amakhosi kufanele benamandla okuthatha inqumo lezi ayizithatha ngesikhathi selembe kwangekho mlungu othathele inqumo sasithathela inqumo futhi sasingenawo ngisho lento okuthiwa ugwetshela intamo ngoba sasineqiniso umuntu sasikhuluma naye simbeka icala azazi ukuthi unecala zasingeziningeki igebengu ebese uma limlahla icala ahlawuliswe isizwe ingakho kwangekho sigebengu Mthakathi kuphela wayebulawa sasingamyeki kumthakathi masike sambona ngoba ubulala abantu ngongekho emthethweni uyena kuphela owayebulawa futhi wayengabulawa kahle wayebulawa njengempi sasibaza ikhonkwane encane simthathe ngazo uyoyibonela yena ukuthi kosanini ngoba ubulala abantu akekho omunye esasimbulala ngoba inhliziyo zethu zinhle icala sasilithetha abaziyo ngisho lapho esithi khona kusemakhaya kula khona izimpi uma isilwe yaqeda isilanyuliwe kuyaxoxa ukuthi bekonakeleni uma sebethi kiphelile ebese kuthelelwana umlotha